Thusi. Thusi. Wena Thusi awuthi uyawu. Hey, hayibo, ikuyini kanje? Ngitya kadala mlinga. Ngibona ngithanda lapha. Awulibonanga? Thusi, ukudla kwami okade kusefrijini. Oh, hawu. Khabe ashe, ngabe ngisithanda la mnikazi wazichata. Thusi, wena uyakwazi ukuthi endlini lapha silokudla okuchiyene. Kodwa ngithonisile ukudla kwami. La kwaza soqhumisela sekulento njani. Thusi, ngemandi wadla ukudla kwami. ngolwesibili wadla ukudla kwami. ngolwesithathu wadla ukudla kwami. ngolwesine wadla amasondo ami amabili. Alright. Okunyanti ukudla uyakuthanda. Kodwa ukwazi ukuthi kuthiwa yini. Right. Amasondo lawo ngamanqina. Anti yathi amanqina. Amanqina. Kuyafana lokho anti ngikuthenga ngemali. Awuhlaya abanqina. Indaba senza ngomthapha lahlanya pha. Hawu. Uthi sengilambile mina ngenxa yakho khona. Alright, class shani la lokho ukudla lokho. Imali kaMike amshayisa kanjani? Shay, good sick. Akuphi? Akubi mina ngikwazi. Akabi le mali khona. Sasicada ukukhuluma ngezinye izinto. Right, sawuthinga ngakwenza kanjani ngayo? Yeah, sinakwenza ukuthi siphume kiyo khathi sihambe siyokhuma la. Ngoba ngeke lidele lo muntu. Mhlawumbe ngidise di rent. Sawuthi khathesi? Yes. Nathini? Now. Lithini yini? Alright, qoka fasa. Ayisindele nisenjalo yini? Qoka ke. Hayi mina ngifuna ukuthi Hawu, njani? Uyibona phela leyo nyanga. akhona amatamatisi. Akona amatamatisi apha. Lelini. Uma phela nawe. Ngizama seshavali lokuzeleni alawo. Nawe. Katsamaka, yakhipha zihlam. Shalimasi. So. Makhosi. Katsamaka silimakasha hai. Makhosi. Kashimakasha. Badala bavuma. Kwalunga. Katsamakasha. Makhosi. Ngabona lahluphana namuntu Katsamakasha ngilamanga na. Lahluphana namuntu walikasha. Kalombi mina ngabona. Wakhamba kanjani? Makhosi. Indlu makhosi. Rent, mali. Umastanda ufuna imali yakhe manje thina. Asikayitholi. Thalithi makashi lashi. Alamali katsila. Zinto zilula. Zalungisa lokho. Wabona? Salungisa kuloko. Yena kahle wakhuluma nawe uphi la? Wakhuluma nawe? Wakhuluma nawe? Wakhuluma nawe? Ngalilungisela. Badala bafuna zikopela. Malini makhosi. Kalimakasha. Shama. Saka. Kashamaka. Kashamakasaka. Wathatha lezi 10. Labiza lathini ngakwenu kwakhuluma lokho kwamanje. 10 rand. What is it? 10 rand. Kashamakasha hai. $10. Kwalika shakaya masilaka kama katsaka katsamaka kalma katsaka shaka kwalama katsa katsamaka karikash katsamaka badala bavuma ngabona ndlela zimuhlophe ya samuvala walunga wabona sikhathi wabuya wafuna kuchinga wambona wasmayila wahlekelela wabona kalika samakasha hathi
Balash, kata makasha. Shikata. Kata makasha. Bafethu. Just uphinde kade siyenza sokuthakathi. Ya, ngizobusobe. Ukuthakatha ukuthakatha. Akulo okukhulu, akulo okuncane. Konke kuyafanana nje. Ya, uqinisile lo. Hey, guys, no. Lapha siyenzela ukuthi sibhaye isikhathi. Sibe singwava imali kaMayigamtshela. Uyakwazi ukuthi umama lwalo uhlange kanjani? Hey, ayibona ukuthi asokuloya please. Lingakufaki lokho ekhaya. Into nje lina. Lengayenza into ethina ngomdawo ukuthi utheleze. And exactly indlela otholenza ngayo. Bayithi livuthela ka1. No. And ngoba ngicela sehlanga mama lona vele uyasihlanyela ngimthandi. Ngicela sehlanya wena. Ngisho asiyenza. Asifuna khohle yonke into, yabo? Yeah. So nina ukuthi simali kuphela. Thina sizobenza kahle sho. Mina semvamuza bafethu. Ngidlala sitositshiyele phela idola. Hayi. Ngidambile kalo udle ichakada lami. Salungathela mzala. Lawe iphuma kimi anihlolela kahle. Ekuseni kanjani? Vukile. So imali yangu ngona le idinga njani lokho lihlele ekuseni kangaka? Ngifuna imali yami erent. Today is today. Marindo yandikuthola. Abana Mirai une ma days. Mirai abana not Mirai. Unayo mara. Nkosi yami. Thuso. Hamba njani. Ndoda mina ngikwazi umuthi kaMdawini isebenza njani? Yo. Ngimcheckile kashini. Check. Thuso. Yo, guys. Umuntu kakhona phela. Yo we. Njani? Salikhumbula ibizo lapho. Ndibona seyikuno. Welcome back. Moya seyinini kuno. No, it's okay. You can go back to them. Moya seyinini kuno. Ayo. Hlala next door. Ngingabuyela la kimi. Kusebenzile. Umuthi kaMdawini leqiniso. Manje into leso kusithi vele ngihlale ngiyenza. Uyabona? Singasayibhadali vele kubona. I think iyiplan. Asisahlupheki ngerent. Really phela. Manje irent yethu ngitshengisa. Uyafuna ukuyibona imali yerent? Nasi imali yerent. Ay, vale, tujugo. Ay.